Amen. Hallelujah. Amen. We bless God. Hallelujah. Amen. And also for the joy that the Lord has brought us today, has given us today. I'm used to preaching English. I am stranded preaching Zulu. Amen. I wish I can interpret so that I can preach in English in session. I interpret. Okay, fine. Yes, this is the day. Usuku loNkulunkulu usikhuluma ngesingisi. Usuku loNkulunkulu asenzele lona ukuthi sithokoze kulona. Amen. Amen. So we need to be happy. We need to be happy in the presence of God. I'm very loaded. I don't know what things are, but I'm very loaded. I hope good things are better. Amen. Coming to change the lane. Amen. But I want to I need capacity of the Amen. I expand. Some of the things I preach is tend so kwesinye isikhathi abantwana ngiyengazi noma bayangizwa noma bangizwa but ngiyakholwa ukuthi ngomoya bayangizwa. Amen. But basically so that kuzoba khona abayibambile. This is the day. Today we're doing a Holy Communion isidlo. Is it a Holy Communion? Holy Communion umzimba negazi lika Jesu. Amen. Why is it umzimba negazi? Because wasipela and then was a total pillar sidla umzimba wakhe negazi. Kuphila okuphakathi. Ezwa. Amen. Yes, kuphila okuphakathi. That's basically. Angazi ukuthi ngizoqala ngakuphi. Kodwa ake siqala sathi lapha last week. John 6. Ngokuka John safuna sisithupha. No, please read for me. From which verse? Let's see. Okay, start from verse 30. No, verse 25. Wathi ukuba bamfumane phesheya kolwandle bathi Rabbi ufike nani na ufike nani lapha na uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini aningifunani ukuba ningifune ukuba nidle izinkwa ngoba ngidle izinkwa nasuthi. Amen. So abantu laba kusho ukuthi uJesu kade ebusisa izinkwa. Yakhumbula le miracle la khona inkolongwane zabantu. So mabebona le miracle basi bebona ukuthi uyena uMesiya nosimlindele. AmaJuda ayekade elinde ukuthi uzofika uJesu. But ukuthi ayingamazi ukuthi uyena bani. Kodwa ayazi ukuthi kuzogcina kufika uJesu. So mase bona lesimangaliso sesokuguqulwa kwezinkwa zibe ningi nenhlanzi. Basi bethi cishe uyena ngempela lo. uJesu usho ukuthi wayazi ukuthi bazofuna ukumthatha bamenze inkosi ngenkani. Wase yaphula ukutshela wabaleka. So manje bamfuna nje basememthola la. Ngezwakala. Amen. So bathi ufike nini la? Yena baphendula nje harshly uthi aningifuni ngoba ngibona isibonakaliso kodwa ngifuna ngoba ngidle izinkwa nasutha. Okay. Awuye lapha ku verse 30 ke now. Jump to verse 30. Ngakho bathi kuye pho wenza isibonakaliso sinye ukuba sibone sikholwe nguwe na.
Yes, qhubeka. Usebenzani na? Okhokho bethu badla imana ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivele ezulwini ukuba badle. Okay, bathi okhokho badla imana ehlane. Yes, qhubeka. Yeah. uJesu wayesethi kubo, ngiqinisile ngithi kini kwakungesiye uMose owanipha isinkwa esivele ezulwini, kodwa uBaba oniphe isinkwa soqobo. Okay, akuyena uMose owanika isinkwa esivele ezulwini. Owanika kodwa uBaba oninika. Yeah, yes, yeah. Amen. Nentsola lonto leyo. Amen. Akuyena uMose owanika isinkwa esivele ezulwini. Khona isinkwa kuthiwa imana. Usiqoqe sichazela abantwana abancane. So ama-Israyeli ayihamba ehlane endaweni ye-desert beya ezweni lesithembiso. So kusho ukuthi babengenakho ukudla. So uNkulunkulu wayeba-offerisha every day ngemana. Kusho ukuthi lezinkwa njalo ekuseni uNkulunkulu wayengageji. Bavuka ekuseni khona imana bayiqoqe yosuku. Kodwa babegcina for kelungelo lesiye lokho kwesabatha. But nje wayehlale baprovide njalo even nangenyama kwesinye isikhathi. Yes. So bathi ke okhokho bethu bayidla imana ehlale uMose enza lesimangaliso. Wena ke njengoba uthi wena uJesu wenza sibona sosini na uthi sikholo. Kodwa uJesu uthini? Uthi akuyena uMose wanikeza abantwana baIsrael imana, kodwa uNkulunkulu uninika. Yes. Bathatha manje kwi-present uninika isinkwa. Amen. Okay. Jump ke siye lapha na ku verse 47. Ngiqinisile ngithi kini okholwayo nokuphila okuphakade. Kunokuphila okuphakade. Amen. Because nayi into endibantu ukuthi bayazi ukuthi bazofa ne. Kodwa manje uJesu uza nento entsha esibiza ukuthi ukuphila okuphakade. Ungafi. Uphile unaphakade. Amen. Amen. Nayikho lento okuphila okuphakade. Amen. Abantwana bangiphendule. Ngiyakholwa ukuthi khona ukuphila okuphakade. Okay. And then verse 48. Mina ngisinkwa sokuphila. Yes. Mina ngisinkwa. Uqale wathi uBaba uninika ini? Isinkwa kuba into yamanje. Yeah. Manje usebaphendula. Uthi ke mina ngiyisinkwa sokuphila. Amen. Amen. Yes, qhubeka. Okhokho benu badla imana efane ba. They died. Bayidla imana kodwa bazange babe nokuphila. Ukuphakathi njengoba beyiqhenya ngabe beyigatsha ngayo nje. Bayidla kodwa bafa ehlane. Kodwa mina ngiyisinkwa sokuphila. Amen. Ukuthi uma ngabe udla uJesu uba nokuphila omnyane phakathi. Yes, qhubeke. Lesi siyisinkwa esehla ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Siyabuzwa lokho ne? Amen. Adinga ukuchazwa. Yes, qhubeke. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehla ezulwini, uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakathi. Futhi ke isinkwa engiza kusinike sinikela ngenxa yokuphila kwezwe sinyama yami. Yes. Bese bephikisana kodwa abaJuda. All right, okay. So uthi mina isinkwa engimnika sona sini? Sinyama yami, my flesh. Yeah. Isona isinkwa engizoninikeza sona. Qaphela njalo ukuthi okay kulungile ngizofika lapha. So uthi isinkwa esivela kuphi? Ezulwini. Lesi sinkwa sini? Sinyama yakhe. Odla lesi sinkwa uthola ini? Ukuphila okuphakathi. Yezokala. Ngenzela ingane ubona ngiba state kanje. Yeah. Yes, and then verse 52 amaJuda asenze njani? Bese baphikisana kodwa abakwaJuda bathi lo angasinika kanjani inyama yakhe sidle. Ngasinika kanjani inyama ukuthi sidle ngathi nje umuntu ethi idla inyama yami. Qhubeka ke bese kuthwani? Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini uma ningayidla inyama yendodana yomuntu, Maningayidli, yes. niphuze igazi layo, anikuphila
phakathi. Okay, utha uyayinyusa level manje Jesu. Uqale wathi inyama yakhe usefaka nani manje? Banegazi ke manje. Yeah. Because vele amaJuda mayedla inyama ayekhipha igazi. So uqale wathi inyama ubona ba complainer wasithi igazi ke manje. Yeah. So lokho nje ilevel eyithi kanje. Amen. Yezwa Amen. Ngokomthetho kaMose uthi umthetho ningayidli akusuki kuMose actually kusuka ku Noah lesivumelwano. So ningayidli manidla inyama ningadli negazi. Siyawazi lokho ukuthi vele nathi siyawenza lokho igazi liphume eqala. Yeah. Bese kusala inyama. Ngoba uthi uNkulunkulu umphefumulo wesilwane ukuphi usegazini. Yeah. So into ongayenza wena vula umhlabathi umbele ilokhuzana igazi. Because wena wenzeni ibihleli emhlabathini lo. Manje njengoba usukhiphe lana arrange another soil phela. Amen. Kube khona. Amen. Ungabe usuyathatha uyadla futhi. Ngokomthetho kaMose. Yeah. Kodwa mayifika uJesu uthini uJesu? Uthi kufanele ukuthi baphuze igazi lakhe. So vele labantu bazoconfuseka ngoba bazi ukuthi ngokomthetho akumelanga ukuthi kudliwe igazi. Yes. Amen. Amen. Yes, siqhubeke ke. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila phakathi mina ngiyakumbusa ngomhla wokuphuma. Yes. Qhubeka. Ngokuba inyama yami ingukudla isibili negazi lami lingukuphuza isibili. Amen. Yes, qhubeka. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuyo. Njengalokho ubaba ophilayo ongithumile nami ngiphila ngobaba. Yes. Lo ongidlayo. Odla mina, yes. Naye uyakuphila ngami. Amen. Qhubeka. Lesi siyisinkwa esihle esivela ezulwini. Uqale waphika ngendaba yemana, bathe bona imana, wathi no uNkulunkulu unikeza isinkwa esivela ezulwini. Yes, qhubeke. Okunjengalokho okhokho benu badla. Not as, yes, okunganjengo, yes. Ongafani njengoba okhokho badla imana. Qhubeka ke. Basebenza njani? Bafa. Yes. Osidla lesi sinkwa uyakuphila phakathi. Yes. Lokho wakukhuluma esinagogeni efundisa Capernaum. Right, verse 60. Ngakho-ke abaningi abafundi bakhe bakuzwa lokho bathi lilikhuni lelizwe. This teaching is difficult. Amen. Ngubani okay, right, kulungile. So uma ngabe sebezwa lemfundisa abanye bavele bamshiya uJesu. Amen. Ungathini umuntu Michael athi dlani igazi lakhe. Sasingathi ngesikhathi namhlanje isathanism. Yeah. Amen. Sasingasho kanjani hayi lo muntu lo isathanism. So bavele bamshiya. Beze kena bemagange bejabule badle phela izinkwa abasuthi. Yeah. Wabaphoqa. So bayasikathanisha manje bathi hayi ayikho lento le. Waze kwasala labo bawu12 ayibakhethile. Yeah. Amen. Bathi lemfundisi ebukhuni. Bathi abafundi bakhe uyababuza nabo abancengile. Uthi nina nihambi mhlahleli nani anihambi ngani? You check that verse. 67. 67 years. Open this 7. Ngakho uJesu wathi wabayishumi-2. Mina nithanda ukumuka na. uSimoni Petru waphendula wathi Nkosi siyakuya kubani na? Amazwi okuphila okuphakade akuwo. Okay, ngizolile lapha ku63. Ngumoya ophilisayo inyama ayisizi lutho. Why asho kanje because babe complainer uthi lento engifundiseni ni umoya. Yeah. Ayiyona inyama, mina ngifuna ngifundise ngokwenzelela enyameni.
mina ngizile uzofundisa ngenyama uzofundisa ngomoya yes kubeka la amazwi engiwakhulume kini angumoya ongukuphila. yes amen. My father in the Lord used to say this. Uvama ukuthi athi ngama vampire. Yeah. Wayasho kanje abanazi ama vampire. Yazi ama vampire. Lawa abanamazinyo amade lana bambe yes. But ke thina sona ama vampire la kumnyama. Kahle hle awekho ama vampire kumnyameni. Ama vampire thina ama vampire qopho because igama ethi vampire lisho ukuthi umuntu owafa wase eyavuka usephila ngokudla ini igazi but nasiphuza sidla igazi lika Jesu ukuze siqhubeke njalo siphile. Amen. Still lamazwi angumoya. Yeah. Umuntu olela ngenyama ungaphendeka. Yeah. Amen. Wena isithatha into ya with darkness. Sathana akafuna unelutho even noma kuthiwa laqanda umuntu oyidevilship siyangena lapho sithathe yonke into yakasale ngalutho. Amen. So there's no need for us to fear. Because if you become a vampire, I'm a true vampire. Amen. Amen. The point is this is Samaya, but as good Kankulu. Such an analogue. Atana loot, which I'm a Timon Atala. Amen. Atana loot to analogue. Benas don't let and nix. Amen. Even with darkness, Bunyama, upon Bunyama Bankolo. Then was so. Yes. Tungulu what Talunyama, Nemim. Yeah. What's Gunjani? That's good. Yes. Unyama nemini kodwa wathi kunjani kuhle bathi kuhle bathi nasisine order sithi yokuthatha izinto sithi eyingasathathisa nalutho akulutho nosenza umhlaba nje esithanda ngayo owethu. Amen. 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 Right, I want to go deeper man bengisenzele ingane Yes. abesiye back ke manje ngendaba yemhlatshelo. Let's go to Exodus. What is Amos? Exodus chapter. Let's try 18. Short is in the right. Nah, bukan itu pun ada apa ulu mutawa lagu yang mana? No, let's say 19. Chapter 19. Okay, abantu abazali bafika entabeni yaseSinai. So uMose uyolanda abantwana bakaIsrael kade begqilaziwe eGibhithe ubayisa ezweni elithenjiswe uNkulunkulu elivame ngoju neyinyosi nobisi. Amen. Ne? But besahamba endleleni baya entabeni yeSinai, Mount Sinai, intaba yeSinai. Laba bezofika bahlangane khona noNkulunkulu. Amen. Amen. Okay. Abesiqala lapha ku ngisho ukuthi ngiyadinga ukushare lokho kula. Asi verse 9. Verse 9. uJehova wathi kuMose, bheka ngiza kuwe ngefu elinzima ukuba abantu bezwe. Okay. Nxa ngikhuluma nawe bakholwe bakholwe nguwe ukuze kube phakathi. uMose walandisa uJehova amazwi abantu.
Okay, correct. And the Lord said to Moses, uJehova wayesethi kuMose, hamba uye kubantu bangcolise. ubangcwelise namuhla nakusasa bahlanze izingubo zabo. Okay. Babe sebelungile ngosuku lwesithathu. Ngokuba ngosuku lwesithathu uJehova uyakwehlela entabeni yaseSinayi emehlweni abantu bonke. Okay. Wena ke ubanisela abantu umkhawulo ngazonke uthi xwayani ukuba ningakhuphukeli entabeni. Yes. Ningathinti umkhawulo wayo. Lo othinta intaba uyakubulawa impela. Okay, but kunezwe elilandelayo lapha. Verse 13. Yona ngithanda kakhulu verse 13. Makangaphathwa ngesandla kepha impela uyakukhandwa ngamatshe nokuba ahlatshwe ngemicibisholo noma kuyinkomo noma ungumuntu uyakuphila akayakuphila nxa icilongo likhala. Kungabe kunesine full stop lapho. Bose you sentence la. Yes. Nxa icilongo likhala. Yes. Bayabe sebekhuphukela entabeni. So babengavinjelwanga ukuthi bakhuphuke entabeni. Kodwa lapho sekhala ini icilongo. Then bazobe sebengakwazi ukuthi baqaleke bakhuphukele entabeni. Ngezwakala yini? uJehova uzokwehla ngefu. My God. Ngezwakala. Kodwa bazokhuphuka lingakakhali. Apparently this is spiritual code ukukhala kwecilongo. Yes. Then kuyofanele uma selikhala icilongo bazonyuka baye free. Because uJehova uzofika ngefu entabeni. Yes. But they must wait ukuthi ikhala icilongo. Because uma selikhala bo bese bengakwazi ukuthi baqale bayinombele intaba bahlangane noJehova. Amen. This is a spiritual prophetic code. Prophet esikhathi ezayo Jesu uzobuya ngefu. Yeah. Esinjani? Likhala icilongo bese siyanyuka. Yeah. Amen. But la lento yenzeka isentabeni yaseSinayi. uJehova wenzani la uzama ukwakha icovenant nabantu. Ubebathembisile ukuthi bazoba umbuso wabapriest. Yeah. So uzofika azohlala kubona. Amen. Amen. Right. Sizobona ukuthi uma bengasahlali kuyena uJehova wenza second alternative. Ngoba manje kunenkinga kubantu ku chapter 20 verse 18. Chapter 20 verse 18. Kwenzakalani mase sefika uJehova? Bonke abantu babona ukuduma nokunyazima kombani nezwe lecilongo nentaba ithunga. Kwathi abantu sebebonile bathuthumela. Basaba nabantu babona duma kunokunyama kusabisa nje entabeni. Yeah. Nekunokuzamazama nokomhlaba. Bavele bashawa uvalo. Okay, qhubeka. Bavele bamakude. Sure. Okay, qhubeka. Bathi uMose khuluma wena ukuthi sizwe. Abafuna ukukhuluma noNkulunkulu bathi hayi Mose. Hamba wena. Yes, qhubeka. Amen. Kepha uNkulunkulu angakhulumi nathi. Bavimba uNkulunkulu ukuthi akhulume nabo. Yeah. Bathi mabebona intaba isabisa bathi hayi Mose. Hayi Ngokuba wena. Awuhambe wena. Amen. Actually they delayed us because uNkulunkulu uzoletha uJesu nje. Because lento ikhona into fanele yenza ngalesa sikhathi. Yeah. Amen. Mangisho lokho ukuthi uAbrahama oyena ozala lesizwe sama-Israyeli waba necovenant noJehova. Amen. Amen. Wathi ma ekade enqobe impi yamakhosi wasihlangana noMelkisedeki. Umpriest obizwa kuthiwa ngizoxoxela ngesikhona ukufunda yonke into bese ngayifunda besikhathi esiningi. Wahlangana noMelkisedeki wayehlala eSalema. Amen. Inkosi yaseSalema. Kusho ukuthi the king of peace. Yes. Amen.
So uma ihlangana noMelchizedek, and it's amazing ukuthi iSalem yayilapha neJerusalem ngasesikhathi. Uma ihlangana noMelchizedek, it's not yamaHebheru. uMelchizedek wayengenanina, engenamama, engenayinsuku. Wazivelela yena. Yeah. That's a serious mystery about Melchizedek. Amen. Uma ihlangana noAbraham, uMelchizedek waphatha iwayini, waphatha isinkwa. Yeah. Wanikeza uMelchizedek, wanikeza Abraham. So wenza isivumelwano segazi nomzimba noAbraham. Amen. In return, uAbraham yena wenza njani? Wakhipha the tithe. Amen. That's why last week uKristu wayenza tithe, wasithayithela. Amen. Through his body. Amen. Amen. Ngasithi ngelinye ilanga sokhuluma ngetithe, not now. Yeah. Abraham wasikhipha the tithe. Ukuthi napho ukuvuma kwakhe ukwenza icovenant. So wenze le covenant nompriest uMelchizedek umpriest kaJehova. Now uma ngabe abantwana baIsrael bakhe sefanele manje benze icovenant. Bayayinqaba icovenant. Bathi ngeke size sikwazi. Wena Mose hamba wena. Yeah. Uyobonana noNkulunkulu. As a result Moses kuphela owakwazi ukuthi abe ne covenant. Yeah. noNkulunkulu. The rest of the Israelites bazange babe ne covenant noNkulunkulu. Yeah. Alright, kapha ngiqhubeke nendaba yami ngoba ngeke siphinde yonke lento le. Usethi ke uNkulunkulu alright, owakhe isivumelano sethi ayikulungile ke ubanike imiyalelo eyishumi, the law. Amen. As a result bathola ini? Umthetho. Umthetho njalo awusindisi. Ungebi ungafakaza uma ungenza ukuthi ungenza ukuthi. Amen. Leyo mthetho leyo uthi okay kuze sikhona ukuyicontainer yakho umphongolo. Yeah. Yonke engiyakhile la, this is the ark of the covenant. Amen. Amen. Yes. It's actually because unekhethini la. Amen. So le amatshe lawo esivumelana ayifakwa la emphongolweni. Nemana iyagcina lapho ukuze izizukulwane ziyibone le mana kadidile ehlane. Amen. Amen. So nenduka Aaron eyahlumayo konke kwafaka emphongolweni wesivumelwano. Lo mphongolo wakho egolide angibanga nayo ikhala egold because ngizama ukupenda ukushakhala nahoreyela kubonakala. Amen. So wawukanje lo mphongolo selususa kancane isihele. Okay. Yeah. Lana bengisimbolize ingelo seziwu2 amaphiko sithe kanje. Amen. Siyabona so sibhekene. Le ndawo lephezulu isitalo somusa. Amen. La uNkulunkulu ekhona. Yeah. So uNkulunkulu mayebonakala wayehlela kule ndawo le. Isitalo somusa but wayengabibikho yayenzwe kanje. Wawungaboni sasingabunjwanga isihlalo esihlelo uNkulunkulu waku-empty. Amen. Kunamakerubhu kuphela babazi nje kuphela ukuthi isihlalo somusa. Amen. Kodwa ke wasithi uNkulunkulu ngeke bafinyelele emseni. Beka ini? Sure. So in other words abantu abanayo access ukuthi bayothola umusa kuJehova. Yeah. Amen. Amen. So uNkulunkulu wathiwa kwakhiwa iTabernacle. Le tabernacle lendawo eziwu2, le ndawo yangalapho njengala sikhona so between indawo engcwele. Amen. Bese kuzoba khona ikhethini. Yeah. Ngale indawo engcwele kuphinda phindiwe. Amen. Lapho angena wonke umuntu ongena umpriest omkhulu kanye ngonyaka ephethe igazi leyilwane ukuze abantu bathethelelwe izono. Amen. Yezwakala? Yes. Naye umpriest owenzela angaphili aphume efile. Amen. So fanele afike aqale aze negazi lesakhe isilwane ukuthi athethelele aqala uba naye akekho right. Yeah. Ayekho perfect. Kuyila eza negazi ezo confess izono zabantu. Mase fikile ngale uyofika uNkulunkulu abonakaleke lapha ke esihlalweni somusa ngefu le ndawo lapho namakherubhi khona angamele isihlalo somusa. Amen. Amen. Yes. Yes. Kodwa wasithi akwenziwe njani? Akuhenqe. Isho ukuthi lento yokuhenqa. Isho ukuthi awukwazi ukufinyelela aningalungelo lokungena. And tesibili ethempelini kwangangeni futhi abantu. Kwangena abaLevi kuphela. Yeah. Kodwa isithembiso sasithena ngiyakha isivumelwano sokuthi ninombuso wabapriest. Yeah. But abavumanga ukuthi bakhe isivumelwano noJehova. Ngakho waseyabavimba. Yeah. Kwangena abaLevi nawo wangeni wonke ahlala ngala kuphela. Ungena umpriest omkhulu ngale kuphela uAaron namadodana akhe. Amen. Nawo amanye afa ngoba le ndawo yenzima kakhulu. Yes. Yezwakala? Amen. So ithini lento yesihenqe? Isho ukuthi asikabibikho isivumelwano. Kufanele understand lo this umshado lo. Today sizongena emshadweni. Yezwakala? Yes. Size kuphi? Emshadweni.
thina singumakoti wewundlu iwundlu lini lomkhwenyana la speaking Shiy'mona ngathi somzimba thina yena inhlobo yethu sizongena emshadweni njengamanje umakoti ufakeni la is even haraba sobre ekebra. Yes. Up until at umfundisi you make now remove the veil, now you make kiss the bride. Now sesinilungelo ukuthi singene intimacy siye bedroom no Jesu. Amen. But okwamanje kunjani? Kubaliwe. Asikwazi ukuthi sifinyelele ehlalweni somusa. Yezwa? Amen. Okay, let me see what is extend kanjani. Asiye ku 2 Corinthians. Let's speak now the first. Let's go to second now. Chapter 3. 2 Corinthians chapter 3. Size kuphi emshadweni yes zoshada Is chapter 3 right? Yebo. Okay. Sesifikile ne? Amen. Akasiye lapha ku verse 13. Now abengithi qaphu because ngesifunda ukuthi something done. uMoses kuphela wayekwazi ukubonana noNkulunkulu ne amen but namhlanje sine opportunity ukuthi sikhona ukubonana noNkulunkulu sonke singene ku covenant kezwakala amen but uMoses wayethi mayehleli noNkulunkulu mayebuya entabeni ubuso bakho bezikhazimulo you understand so inkazimulo kaNkulunkulu yayihlala phezulu kwabani kwaMoses ngivele niqonde lento ngoba uma ngabe singena kule covenant icovenant esingena kuyona sivumelwano then sesizothola iglory kabani kaNkulunkulu inkazimulo kaNkulunkulu amen but uMoses wayebuye esekhazimezwe ukuthi abantu babengakhona ukumveka as a result uMoses wayefaka ini wayehamba ubuso abuvini yezwa amen so in other words abantu kwanalo Moses abanayo icovenant naye yena icovenant yedwa noNkulunkulu so abanalo ilungelo ukuthi basondele kuMoses wakhe isithembu ngobuso basebukhazimula amen yezwa amen yes asifundele asenze njengomose verse 13 yes asenze njengomose owamboza ubuso bakhe ngendwangu yes ukuze abantwana baka-Israyeli bengakubuki ukugcina kwalokho obekuza kuphela alright ukuze bangaboni inkazimulo ephelayo ngoba le nkazimulo yesimanje sidale yayipherisha ayifani nale yamanje eqhubeka njalo glory to glory yes amen yes qhubeka kodwa ingqondo yabo yabalukhuni ngokuba kuze kube sosukwini lanamuhla kuze kube namhlanje yes nxa kufundwa isivumelwano esidala leyo ndwangu isahlezi ingambuliki amen namanje uma kufundwa isivumelwano esidala bayama njalo ethempelini bashumela ngoMose imithetho eyishumi ungakudli lesilwane esiwukuthi ingayidli ingulube imithetho kaMose yonke leyo ungagcina isabatha kuthiwa namanje uma ufunda izimali esidala lisamile ini ishembe there's still no covenant between people noNkulunkulu yes qhubeka ngokuba iyapheliswa kuKristu ishembe siphela ngoKristu amen ngazo manje yeza loo nto leyo amen wathi uJesu sisiphambanweni chitheka igazi uthi wakwazama zama umhlaba wenzakala lethempelini sadabuka ishembe amen so ishembe ngoJesu siyasuka unless wamukela uJesu sisamile ishembe ngoba sivumelana nobani noNkulunkulu amen kodwa masiwamukela uJesu ishembe senjani siyadabuka then usunelungelo lokuthi uye kuphi ehlalweni somusa yebo kuze kube namuhla nxa kufundwa uMose indwangu isambozile inhliziyo yabo
kepha nxa iphendukela enkosini indwangu Yes. Look at him. Yes. Let us go to chapter 4, the next chapter. This one? Yes. Let me see first. Manangan. Okay, no. Ake siye kuyo le nkonzo le straight. Siye encwadini yamaHebheru. AmaHebheru chapter 9. Chapter 9. Into eyodwa le nibona la nalini la. Amen. Into it was chapter 9. Let me find them in the lake so run quick. Ngokala kwa verse 2 ngokuba kwakhiwa itabernacle itabernacle yini bazalwane itende isho the tent kwakhiwa itende awusindawane ne Amen. kwakhiwa itende ngoba abantu babehambe hlanje behambe beqhuma itende bese bebeka izinto ngoba zikanje but later base bakhe itempeli eJerusalem. So itempeli netabernacle lengisenza wona yezwakala ngokuba kwakhiwa itabernacle lokuqala okukhona uthi lezibani alright ila singakhona la itabernacle lokuqala la khona uthi lezibani netafula nezingwa zokubukwa okuthiwa ilingcwele. We won't talk about it right now. Ngasemva kwesihenqo emva kwekhethini ngasemva kwesihenqo sesibili kwakhona itabernacle elithiwa elingcwele ngcwele eline-athari legolide lokuthunqisa nomphongolo wesivumelwano yezwakala umboziwe nxa zonke ngegolide covered with gold. Wakhona kuwo isitsha segolide siphethe imana leyabayidla bafa nenduku ka-Aroni eyahlumayo nesibhebhe zesivumelwano namatshe lawa ayebhala imithetho. Amen. Yezwakala? Amen. Yes. Phezu kwawo kwakhona nazingelosi amakherubhi. Phezu kwawo kwakhona amakherubhi enkazimulo engamele isihlalo somusa lapho khona uNkulunkulu. But akekho yena la. Akafunanga ukuthi abunjwe. Yezwakala? Akekho yena laphaya. But siyazi ukuthi ukhona kodwa. Yes. And then ingelosi zingamele isihlalo somusa. Amen. Okunakhulunywa ngakho ngakunye manje lokho semthethweni kaMose. Kepha lezo zinto zilungisiwe ngokunjalo. Abapristi bangena njalo etabernacle lokuqala befeza izinkonzo. Kodwa kwelesibili ngene umpristi omkhulu yedwa kanye ngonyaka kungengaphandle kwegazi anikela ngalo ngenxa yakhe uqobo nangenxa izono zabantu engekho perfect. Aqale izenelo lakhe iqala lokuthi aqolelwe naqala bese eza futhi nelokuthi aqolelwe abantu. Are we learning something? Konje sifunda? Amen. Siyafunda sonke? Umoya ongcwele verse 8 etshengisa lokhu ukuthi ayikabonakaliswa indlela emi eya endaweni engcwele lisemi itabernacle lokuqala sithi sanesenqa. Usala asikakwazi ukufinyelela kuJehova. Yezwakala? Elona lingumfaniso kulesikhathi samanje okulethwa ngayo iminikelo nemihlatshelo enakumenza umuntu aphelele maqondana nonembezo. Ngoba benikela ilwane uma umuntu onile nje erich nje abela thathe nje ayibise lapha phinde futhi on yazi ukuthi isiplane sizofenda endaweni yakhe. Manje ke akusekho manje ukuthethelela kwezono kahle hle zangathi zayimbozo. Akusekho manje ukuthi uNkulunkulu anake ukuthethela izono zakho ngegazi lezilwane. Ngoba uselichithile igazi likabani likaJesu kuyindodana yakhe ukuphela kwayo. Amen. Yes. Verse 10 kodwa yona kanye nokudla nokuphuza nokugeza nesihlobohlobo izimiso zenyama kuphela ezibekiweyo kuze kufike isikhathi sokuphiliswa kwezinto kuJesu. Amen. Now verse 11 funa siqondele lokho. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo. Wadabula itabernacle elikhulu neliphelele kunalelo. Hey, are you listening to this? Yes. Not this one. But a greater. Yeah. You get that one? Elikhulu kunalelo elingenziwanga ngezandla. Okungukuthi elingesilo lalokhu kudalo.
wangena kanye kuphela endaweni akadingi ukuthi ahlatshwe njalo njengezilwane wahlatshwa once and it's for all wonke umuntu usengakhona ukuthi athethelelwe izono wangena kanye kuphela endaweni engcwele ungengagazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhulula okuphakathi cela siphinde la ndawo verse 12 wangena kanye kuphela endaweni engcwele okay verse 11 kepha lokhu uKristu sefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo wadabula ethabeleni elikhulu neliphelelisha akuyona leli ababelakhile wangena ethabenekeleni lani loqobo wangena ezulwini angifuni ukuthi nibe ignorant ngalento amen wangena kuphi ezulwini wayokwenza umhlatshelo but not usedabulile isihenqo remember ukuthi abaprofeti basendulo babekhala bayakhuleka kuJehova na uDaniel uthi mkhuleka ivinjwe ngelosi emkhathini nazi isihenqo sinye but now isihenqo sikhathiwe sesidumisa inside the Holy of Holies phambi kaNkulunkulu because yena usengene kithi asadinga ukujabula isihenqo esiwumkhathi amen. But what Daniel the problem, what the law stood against their prayers. Amen. But what Jesus and put an end to the angel of the law. This is a prophetic code. Then in Revelation. Oh yes. So his hand is paradise. Oh yeah. It's in his hand. So what double leso sithenge wayongena ethabenekele wachithikaza but ngokuthi ungenile kanjalo kwafanele leso sethembe sithenge senjani double phakathi ukuze kubonakala ukuthi usengenile umpriest ukuthi sithethelele izono zethu sure kezwani amen. So wangena ethabenekele loqobo mina siyiqonde lento yomphongolo siyibuke la right umhlaba lo izulu leli unemana la okhokho badla imana benjani bafa emhlabeni kunani la kunelaw this part represent the earth la khona umthetho and then umkhathi la badabulisa ingqoya ungena wawunikela ngegazi endaweni engcwele yes amen amen ngelakhe igazi uqobo ukuze sinasithethelele izono yena uNkulunkulu usezulwini hlele hlaleni sokhosi yingakho ke lithi iBhayibheli umhlaba isinakelo sezinyawo hleli oh yes besizulu libayini besihlalo sakhe amen ibone lapha emphongolweni esivumelwano Amen. Yeah. So bayidla imana la kodwa benjani bafa ngoba ngabikho ukuphila la oh yeah until kunyukelwe ethabenakeni elingaphezulu mhlamba ke senze kanje ngiyabonga siye lapha na ku Revelations Revelation chapter 4 ngithi chapter 4 Sambulo chapter 4 Lokufunda mina futhi lokho emva kwalokho ngabona bheka ke umnyango uvulekile ezulwini oh yeah nezwi lokuqala engalizwa linjengecilongo mind you wathi makhala icilongo entebesina wathi makhala icilongo ngizobe senginelungelo senjani ninyuka intaba yeah yezwakala amen so uma seliqhamuka lelizwe futhi kuJohane the apostle uthi emva kwalokho ngabona bheka ke umnyango uvulekile ezulwini nezwi lokuqala engalizwa linjengecilongo likhuluma nami lithi yenyukela yo yenyukela amen lapha ngikutshengisa umelo kuba kube khona emva kwalokho manje emva kwalokho uthi masinyane ngaba kumoya bheka isihlalo sobukhosi oh yeah police oh yes lento babeyinikiwe ukushintsha ama-Israyeli uthi mabenyuka lesikhathi iqhamuka izicilongo bazobe sebenyukela but now uJohane lithi izwi lecilongo lithi yenyukela la leli thema sesekhuphuka nadowethu yasuka la and then bheka isihlalo
sobukhosi wasembona ohlele lihlani sobukhosi. Oh yes. Wambona ke njengoba enjalo uJohn ngoba lapha kulokhuzana ubengaveli. Yeah. Yena umbona njengoba enjalo ehleli esihlalweni sobukhosi. Uma kuwukuthi bekwanele la belingeke isidingo sokuthi linyukela. Oh yeah. Yes, Amen. Amen. Nakuba leli lokhuzane isemhlabeni ngala indawo engcwele lapha. Yeah. But the reality yayo imi njengomphongolo. Amen. Imi njengomphongolo. Oh yeah. Hlalo somusa umhlaba isinabelo sani sezinyama. Now this is the covenant kaNkulunkulu. Asambe sincwadini ka Isaiah. I pray that you be spiritual alert. This message here namhlanje is very dense. Amen. Umuntu sensitive to spirit can feel it. Yeah. As I'm speaking, it's very heavy. It's very Amen. heavy. Pray that you be spiritually sensitive. Amen. Isaiah. Who's over Isaiah? 66. I believe it is 66. Next 60. Oh yeah, 66. Last chapter. Okay. Lero kufunda nalokho kusho kanje uJehova uthi izulu isihlalo sami uhleli ezulwini ngoMphongolo. Amen. Isihlalo sami sobukhosi umhlaba isinabelo sani sezinyawo zami. Iphi leyo nje enyangakhela yona? Iphi indawo yami yokuphumula na? Zonke lezi zinto zenziwe isandla sami. So uma ngabe uthi uzomakhela indlu uNkulunkulu uzomakhela kanjani ngendawo ngendawo abekuyona inyawo? Yo. Kuzindawo ngeke uthathe umhlaba umakhele. Nezulu ngeke wakhe indlu ngesihlalo. Amen. Yeah. So le lihleli phandle nje. Yeah. But udinga indlu. Ngeke uthathe isihlalo wakhe umakhele ngasindlu kuyizulu. Ngeke uthathe umhlaba umakhele futhi indlu ngayo. Amen. Okay? Uzophinda la. Usho kanje uJehova uthi izulu lisinabelo lisihlalo sami sobukhosi umhlaba isinabelo sezinyawo zami. Iphi leyo ndlu enyangakhela yona? Iphi indawo yami yokuphumula na? Zonke lezi zinto zenziwe isandla sami. Kwavela kanjalo konke lokhu usho uJehova. Nakho uthi kepha yilowo engiyakubheka kuye ohluphekayo nomoya ochobozekileyo. Oh yeah. Ufuna umuntu ovumile ngani? Ngenhliziyo yakhe. Yeah. Ngoba uNkulunkulu right now nje basila. Uzohlala kithi as we eat the body. Yes. Amen. That's why the Bible umzimba uyini uyithempeli likaNkulunkulu. Iphi indawo uzohlala kuyo? So izulu lizomuva. Lizongena kuwe. Oh yeah. As we partake in the body and blood of Jesus. But lo kuphela onenhliziyo enjani? Echobozekile. The one umlangazelelayo. The one othi I'm done ngikhathele. Oh yes. Angisafuni lutho. Sengidinga wena. Oh yeah. The one othi bengihlupheka I'm trying to be righteous ngizama lokho but it didn't work. Oh yeah. But now I'm tired. Oh my God. I'm tired. I need you. Oh Jesus. Come to Christ. me. Yes, alright. Yes. Then Lord. you receive life. Jesus. Amen. Asambe ke siye ku Corinthians. We're about to Corinthians chapter 4 this time. Is it so? Second. Second, yes, second. Right, before we figure out so that things we understand the lento. Let's not call la. Asiye ku John, Apostle John, Evangeli, ngokuka John. Okay. Hey,
bese uyibamba leyo lencwadi labaseKorinte sobuyela kuyona manje. Amen. John chapter 20 verse 11. Ngifundela lapha eBhayibhelini lesizulu. uJesu lo wayesesefile ne? Amen. Are we together? Amen. Wayesesefile wayombelwa ethuneni. Yeah. Ne? Asizwe ukuthi uthini ke? Kepha Maria wema ethuneni ngaphandle ekhaya. Yes, ekhalile uJesu Esakhala walunguza ethuneni wabona izingelosi ezimbili zimbethe okumhlophe. Yes. Zihleli naye ngasekhanda. Sihleli naye. Naye. Because akekho uJesu uvukile ngakho ngixaba ukuthi naye. Uvukile njengamanje. Funda malo. Athina amaphepha lesizwe. Wabona izingilosi ezimbili zembethe okumhlophe. Yes. Zihlezi enye ngasekhanda enye ngasezinyaweni. Yes. Lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Right. Uyabona umphongolo? Amen. No makherubhe ihlele ekhanda. Oh yeah. Asenyaweni. Now the Ark of the Covenant sizoyidla. Today. Just swallow the Ark of the Covenant. Amen. And then the mercy seat izothola kithi. Yeah. Sengasho bold ngithi ngeke usindiswe ngaphandle kwami because there's a mercy seat in. Yeah, yes. When I speak, Christ speaks. Yes. Ukhona ingelosi la onyaweni. Yeah. But ikhona le ndawo belele kuyona. Ayisho lutho. Is umhlaba. Yeah. And now kwenzekele ethuleni. Ithuna njani ihlaqo? Sivulekile. Itshe ligudlukile. Yeah. Uma esengena endaweni engcwele ngcwele uMaria selisusiwe itshe. Nangu uJesu akabonakali buka ikho umuntu. My God. Akho umuntu. Ngoprofessor lento. Yeah. Akekho uJesu uvukile. Yeah. But ziyabonakala ingelosi enye ihleli ngasonyaweni. Oh yeah. Enye ihleli ngala. Jesus Christ. Iseno itshe lilabalibeka. Oh yeah. Ayibalisa ngalethi konje ngolginqolo banithi. Yeah, yeah. But no, we don't need to complain. Sithi konje itshe solginqolo ba. Oh yeah. Ngoba itshe sawaliginqa Yes. Jesus. Amen. Amen. Okay, kulungile. Asibile ke lapha kwabaseKorinte. Chapter 4, 2 Corinthians chapter 4, verse 7. So khuluma ngifundela lapho lelithi. Kepha le ngcebo sinayo esitheni zelungu. Right? Ukuze abakhulu bamandla obukhulu. Ukhuluma ngengcebo, ukhuluma ngomzimba wethu. We carry treasure. Why does this carry like treasure? It's because less nomphongolo. Sesodlile usukuthina. Yeah, yeah. The mercy seat, God Himself is with us, and we carry them. Amen. These treasures. As a result, since we carry the death of Christ, remember, ithuna lifa umuntu ofila limfa umuntu ophilayo. Yeah. You understand? So simudle fila simudle phila. Uphinde lapho. Amen. Simudle njani? Efile. Ukuze mavuka, avuke nathi sivukele kuphela okusha. So thina siyithuna. Oh yeah. Yazwakala. Amen. Angena kulo. Yeah. Bese sithwala ini? Yeah. That is why athina uPaul umpriest uma ngabe ezoboshwa umpriest uthi akashaya umlonyeni uPaul uthi yena lesidongo cakuwele why umiza ngodokotela wabathina ngaphandle ngaphandle bathi upolile phakathi so ukuthi uyithuna kodwa ayithunile uwena ninaso isihlalo somusa and then bathi uPaul usho kanjani why uhlambalaza umpriest omkhulu uthi ayish bengazi ukuthi umpriest omkhulu bakulotshe ukuthi ungakhulumi kahle uzama umveza lento ayisho kahle ihlo yakwayo ukuthi don't regard him as a priest kodwa uthi ngiyaxoxa bengazi ukuthi umpriest ngoba uyamazi yena umpriest omkhulu ongene etabenakelo wazoba yigugu kuthini. Amen. Amen. Yes, asiqhubeke sizwe. Now uma ngabe uzohlangana noJesu inhlupho zaJesu ezakho. Oh yeah. Lindela ama persecutions. Yes. And ungasabi ungena
persecution as we are going to swallow Jesus namhlanje. Yezwakala. Uma usifazane eganele endodeni. Yeah. Ukuhlupheka lelo khaya nayo unjani uyawumhlanganyeli khona. Ukubusa futhi lelo khaya uyini umhlanganyeli futhi kulokubusa. My God, yes. Yezwakala. Amen. Now uJesu ehlushiwe kwenzakalani kuphela silapha verse 8 ngiqhubeka ma. Siyacindezelwa. Yes, 90 siyenza manje. Konke kodwa asinyinyekile, siyaxakeka kodwa asidikibala. Yes. Siyazingelwa kodwa asidele. Yes. Siyiswa phansi kodwa asibhujiswa. Sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu ukuze nokuphila kukaJesu kubonakale emzimbeni wethu. So it's necessary that simudle njani efile because ngoba sinamathuna ithuna ngabo fileyo. Yeah. So it's my vuka avuke ashintshe nemizimba yethu. Oh yeah. Ivukele ekuphileni. Yes. Yezwakala. Amen. So we are about to get into the marriage very soon. When you get into this covenant, trust me, it will be difficult to run away from the Lord. Amen. Even abantwana abancane ufuna nizwe. Ngisho ningakhula ningene entweni zezwe. Oh yeah. But you have made a covenant. It will follow you. You will come back. Amen. Oh yes. You will come back. My God. Yes. Because it's covenant long and and longer than covenant yazi lokhu ukuthi wena usushadile. Ngakho manje usuyiphetha njengonjani? Njengomshadikazi. Yeah. Yes or not? Amen. Let's see what's it called and share before we get to inkonzo lele. Yeah, let's take this is the last one. I believe so. 1 Corinthians this time. Chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. Ngifuna siqonde lokho ukuthi uJesu wabethelwa before the foundations of the world. Amen. Sizwana? Amen. Lento besiyenza bese repetition into yenzeka. Yeah. So uNkulunkulu wayivele ipurpose ukuthi yenzeke. So uJesu wabethela ungabe bikho umhlaba nani nezulu. Yeah. Kezwakala. Amen. Na umbuzo ukuthi kwakugazi linilelo was it a liquid blood? Nasiqonda ukuthi igazi la Jesu noma ngabe lokhu liquid. But awusaboni manje liquid, this is the spirit. Yeah. Kezwakala. Amen. Igazi lika Jesu lini lingu moya. Yeah. Azange ichithwe igazi liquid. The blood of Jesus is the spirit. Yes. Is the Holy Spirit. In other words, we are going to receive Holy Spirit. Yes. Amen. The blood of Jesus is the Holy Spirit. Amen. That is why atupoli ningadakwa iwayini is wine. Kodwa gcwaliswani ngani? Ngomoya. Ngomoya. Udakwa ni umoya. Yes. Not the wine. You may drink this, but musale dakwa yini? Iwayini. Kodwa gcwaliswani ngani? Ngomoya. Amen. I see that verse 13. Zokuba ngamoya mumi thina sonke saphathiswa sabaphatiswa. Last week sathu baphathiswa bani bona? Mose. Yeah. Amen. But now sisibaphathiswe ngomoya munye. Yes. Yeah. sibe mzimba munye noma singabajuda noma singabaGreki ungakhethela inhlanga noma siyizigqila noma singabakhululekileyo thina sonke saphuziswa umoya. We drank the spirit, not we drank the wine. Yeah. We drank the spirit. So this blood is not liquid. Easy. It's the spirit. Amen. It appeared before uNkulunkulu liquid. Already it was shed. Spirit. So it depends. What do you see here? I declare this is now the body and blood of Jesus. Amen. We're gonna drink the blood, not what it represents. Yeah.
asiphuzi futhi okumele kodwa siphuza loqobo Yeah. igazi Yes. lika Jesu umoya wakhe the spirit it may appear liquid but it is the spirit. Yes. Yeah. And then later is we la kukhona umoya kaNkulunkulu there is what liberty. Yeah. uMose wayehenqa sabantu babengafinyeleli but when the spirit of God there is liberty. Now expect ukuthi empilweni yakho there is this thing ekumele when you drink here you drink the spirit. Amen. Those chains will be broken. Amen. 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 You have got sickness, you have got bad dreams, you have got attacks, but as we partake, Oh yeah. Oh my God. it will be an end of it. Yes. Let's clap hands for Jesus. Amen. These are great news. Yes. These are really great news. So we are entering the wedding right now. Amen. We're gonna cut his hand. And if you are spiritual, as I said, we're gonna cut the veil Oh yes. into two. Siyangena emshadweni manje. So we Amen. enter the intimacy. Yes. Sesingakhona ukuthi sifinyele kuphi esihlabeni somusa. Amen. Amen. We cut it. And the priest uyangena Oh yes. etabernakele. Okusho ukuthi izono zethu zinjani? Ziyathethelela. Amen. We are winning. We are Oh overcoming. yes. Yes. Overcoming. Oh Jesus. Now we have got a right Yes. ukuthi sihlanganyele naye. We have a right to intimacy. Yebo. Done. So wonke umuntu useyakwazi manje ukufinyela kuphi? Esihlalweni somusa. Yes, all right. Amen. Everyone now has got an access. Let's go to Revelation chapter 19. Bring it to your thing. I hope to go to chapter 19. Let me check here. Oh yeah, Bashira Hoskiba Ela Subra. Oh yeah, Bra Subra. That's chapter 11. I'm sorry, it's chapter 11. Revelation chapter 11. Umkhwenyana usenzeni manje veil? Seyivulile. Yeah. Sesingenza yani? We can kiss the husband, we can now kiss the wife. Yes. Amen. Hey. Oh yeah. My God. Shika. Mali Brasuba Ela Subra Haskibro. Jira hashukuru. Zabre Elebro Shika tata. Libra Scumra Elebro Libra Hasia. Riku. Shadibra Libra. Shakutete. The kiss of the husband. Oh yes, Lord. We love Open the Jesus. spirit and feel your husband kissing you right now as you speak. We love you, Lord. We Shika tata tata tata. We love you, Jesus. We love you, Lord. We love you, The Lord. marriage is done. Oh yes. Amen. Now please read for me. It's chapter 11. Read verse 19. Kwase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini. Elisezulwini. Oh yeah. So alivulwanga emhlabeni livulwe kuphi? Ezulwini. Ezulwini. Right. Kwase kwenzakalani? Kwabonakala umphongolo wesivumo. Oh my God. Ethempelini Yes. lakhe. Yes. Kwase kuba khona imibane. Oh yes. You remember Mount Sinai? Yes. Yes. Namazwi nokuduma nokuzamazama. My God. Isimangaliso ukuthi kuvula ithempeli ayithemba. Kodwa malivula kubonakala sekuyabonakala. Oh yes. Sesivulekile. Sesivulekile. Yeah. Nesichotho esikhulu. Oh my God. Let's thank the Lord. Father, we thank you. Father, we thank you for such glory.